Siyabonga makholwa ukusonda bayibethi abantu abadala uma umelusi elusi inkomo uma kukhona egulayo kufuneka ayibike kuyise bese thuyise ayilashwe isinde ngoba angayidingi inkomo yakhe ukuthi igule. Nina ke nizimvu zikaShembe ayithandayo wayesenza ke abafana bangabelusi bazo okungafanele nangelilodwa usuku kube khona imvu kaShembe egulayo. Akufanele kube khona nangolodwa usuku kube khona imvu kaShembe engawaphuzile amanzi engamayile notshani mayimaye utshani. Akufanele kube khona imvu eyodwa kaShembe enganakiwe mayigula. Umsebenzi wethu lo uShembe asinike wona wathi sibe abelusi. Kukhona ke inkulumo yakhulunywa ubaba kimi wathi zingabophela inyanga ezintathu ungafikanga kimi ungitshela ukuthi ibandla liyaphila. Kusho ukuthi iso likaShembe likini eSandanezwe. Nami ngiye emhlanganweni kuyangiphoqa ukuthi ngifike ngiguqe ngibeke ngikubekayo ukuthi baba ibandla lakho laseSandanezwe liyaphila. Ukuze uNkulunkulu ahlale azi ukuthi iSandanezwe eyakhe. Amen. Mhlambe ngizoba mfishane ngoba nemvula engathi ifuna ukunetha. Cela ukudlula nje evesini elodwa ku-120 ngikhulume le nkulumo edinga obaba abaganiwe. Ungangilibazisi wena sitha sami uma uthi insizwa kade iphethe inkonzo ekseni. uNkulunkulu kade engakuzwa. Amen. Ngiyafisa nami ukuba uNkulunkulu abe ngakimi kulawo maminithi azonginika wona. Amen. Izolo kade sihambile siye eKhenani sihamba noNkulunkulu. Shembe uNkulunkulu, uNkulunkulu uShembe. Ikhona enye insizwe ekhuluma ekseni yathi inkonzo yesabatha emini ekuthuthukeni kade iphethwe uthingo.
mhlambe nami ngizofakaza okufana nayo ukuthi ohambeni lwethu njengoba kade sihamba phambili unyazi bese ugcina lapho kuphunyulwa khona mawusuka umhlangano hamba bekungena uBhombela sihambe noBhombela. Angimbonanga uBhombela kodwa umkhulu wami wakholwa kuyena. Kukhona indaba eyayixoxwa umkhulu eyixoxa ngoBhombela bekuthi mangibuka uShembe hamba phambi komhlangano ngibona ukuthi sewuyena uBhombela lo hambayo. Unyazi malohamba kahle. Kodwa uBhombela mayehamba uyashesha sithe mase sifika eHuze lapho esiyalwa khona yathenya intombazane eyiphoyisa ihleli emotini ikhuluma namanye ithi hawu bengithi ngifuna ukushutha unyazi kanti lobi lutho olunye hawu kade edlulile nanga awubone ngendlela agcala ngayo awubonanga edlula la besibuka ukuhamba uma bexoxa omkhulu bethi wayihamba kanjalo uBhombela ilokho esesikubona endleleni uma sihamba kwenziwa unyazi akekho umuntu ohamba njengonyazi sisuka naye thina ubaba kodwa uphela u5 minutes ubaba useyosithela usemile usilindile uzibuza ukuthi ihlobolo lokuhamba lokho lapha ekuthuthukeni kufika insizwa faka ijezi elibomvu lokwelibrown ithi ngifuna umshumayela uzuma wala ekhaya sihlelike sinakho ukuthi masihleli makufuna umuntu ungaqala uzisho ngase ngithi yimi ithi ngicela ungise kubaba ngesonto oh wena usuka ngisuke eBingifonela ufike nini la ithi ngifike ngoLwesihlanu ebusuku ngicela ukuyobonga kade ngiseJele ngigwetshiwe 28 years kodwa bengithi mangiseJele unyazi lungifonele efonini yami luthi angiphume ngize kuthuthukeni ngize kulo ithi ngithema ephethe inkonzo izolo ngalizwa lelize kade lingifonele ukuthi lo nyazi ngicela umshumayeli ungihambise kubaba ngiyosho kubaba ukuthi sengifikile ngoba uthe uma ngifonela efonini sibela ngoLwesithathu nangoLwesine ngifonela ngiseJele ekseni ngoLwesihlanu ngakhishwa eJele ngathi angiye ekhaya ngifuna ukuye eGoli ngifike ekuthuthukeni ngiyobona lo Shembe ongifonelayo zona inamba zami uyithathile ngase ngihlehla ngathi hayi zuma ingangawe wena mshumalo sekuthuthukeni uma kungena abantu ekade besebenza bezothola isibusiso wangena nayo uzuma yafika yaguqa yathi baba kade ungifonela ngiseJele wathi angiphume eJele ungikhiphile ngizokubona Shembe yavele yambuka inkosi yathi inkosi ibusise yangena endlini yakhipha iphasela yanika ingane yathi niko lomfana hamba ukuthi akahamba yophila ukhona kulama Tempel eseGoli mhlawumbe uyofika nawe